Amagama azowathi ukufudumeza ubaba nomsukathi selaklepho lubuyela ngancane. Hey. Futhi kunento eke yenzeka kuma Facebook peer pressure ama teenager endigcina senze isikhatha kabi nabazali. Ima kanje. Ithi DP support please. DP support please. Go to school mntana izogcoba itraffic usemncane azokushiya amathafisi lalela inhliziyo yemuka nereaction zama ukuziba ngesithupha kodwa inhliziyo vele ishaya kwesithupha izwi lami ungalizwa sengukhuza ngithi shiya le phone musukuzululaza uzindlala ebalazweni mntana monqono uncenga udumo lezeleze isiqalekiso saphakade somzimba sis usufuna ukudizela emoyeni uphaphe nezikonjana emkhathini uphefumule uphile nezithwethi zokuzazi udle ubheka ogwaye kathiwa luphuze nezithwethi. Uthi ma ungekho nami lapho khona uthi mina ngikuphi ngiyabona ngithatha kancane ngoba ngigugile uzitshela ukuthi ngeke ngizibonele bangitshelile ka basibonele bathi udumile ku Facebook ngokuhlayisa amadoda ngezithombe zakho unqunu uphambana nomthetho ufaka umzimba ebusweni bencwadi wokudlulela mntanami unqunu. DP support please. Izolo ngikubona umabhunaphuna unqunu efonini yakho udlala ngami uma wakho usuzongazisa lokizo ngingasisizwe ngingesopolitiki kodwa manje ngikhangisa uyangipolitikisa ungifaka eParliament uyangikhulumisa uyazi uyangizondisa mabe kubuka laba bantu bazibuza ngami nina bathi kazi ubani nina izinsizwa ziphefumulela phezulu ishayisana ngamakhanda zithi sasihle isinqe kudelo wazi unina. DP support please mntanami ngizwe wisithombe sami kimi nguwe kuwe ngibheke ebusweni sengishwabene ngokusobala nomqondo osugugile okungenzeka kuningi kwanamhlanje kungeqa ngolwazi nangokuzazi angeke ngazi kodwa nje ufuna wazi usengumntwana uzelwe ngikunyele ekhanda nje ngikhathele obuhlaza besilungu osigcwalisa la ekhasi lethela umabona kude lalela-ke mntanami soduma somncane odume emazweni inqaba ngisaphila usengumntwana kulomhlaba nakuleli zwe lisha uze ufike isikhathi lapho uyoba nomntwana khona uyokuqonda lokhu kunguthando olusuka kimi ngikuthanda ndodakazi yami. DP support please. Yabo.